Abezimo eziphuthumayo eTshwane bami ngomumo ukuhlenga abantu kulandela umsebenzi omkhulu abawenzile behlenga abantu abebevalelwe izikhukhula namhlanje. Kuqhume usebe lwemifula iHennops eCenturion kanye neMoretele eMamelodi kwenzeka umonakalo omkhulu. Kukhahlamezeke imijondolo engaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa ngenxa yezikhukhula, kanti yize kungazange kubikwe ukushona kwabantu, abezimo eziphuthumayo bamatasa ngokuzama ukuhlenga labo abathintekile. Kuthiwa labo abahlala kule mijondolo baxwayisiwe ngokuthi kuzoba nezikhukhula. We've been warned, this is not a good place to stay. This place is dangerous, but then people stay there. Right now, our kids, our parents have been stuck in there because of this flood. So if ever we can listen, at least these people, this is a lesson that you can just go, and from now on, these people must just get out from this place because it's not a safe place to stay. eCenturion khona kugcine kubizwa umbutho wezokuvikela ukuhlenga akade bevaleleke ehotela. Umnyango wezenhlalakahle uthi uzohlinzeka ngosizo emindenini ethintekile. We have unleashed all our resources in terms of emergency food that is needed, blankets and all other related material for families that are in distress. We can carry them for the next 48 hours until the situation is under control. But we are also working with the local authorities. I know the emergency team is here, so we're also working here to find whatever that we have. Our call center, our war room is flooded with calls around Centurion, Kagiso and some areas. So we are trying to spread all the resources. Umonakalo owenzekile Awukaziwa okwamanje. Kusenjalo izakhamuzi ezihlala ezindaweni eziyimijondolo eAlexandra zithi ifuna ukususwa kule ndawo enobungozi ziyofakwa ezindlini ezingcono. Namanje angihleli ngokuhlupha inyilana next to iJoske abatwana bamanhladi nabo labo bahleli kwezinye indawo bacelisele kwezinye indawo. Mina I'm suffering this side alone without my kids. So bangiseparate nabatwana bami. So ngicela ukuthi namhlanje igovernment makuthi ibhekile mayiphakame ngendaba le edudula nendaba ukuthi abantu bayahlupheka, abantu base South Africa bayahlupheka ngezindlu. Sihleli la siyahlupheka ngezindlu. Kusenjalo eFree State amabhungu alishumi nomuvo ahlengwe esikoleni sokusoka kulandela izikhukhula ezihlasele le ndawo. Abezimo eziphuthumayo basiqaphile isimo ngemva kwemvula eyinamandla izolo. Ubathini Tonisi oneminyaka eli-17 uthi usinde ngokulambisa. Yena kanye nabanye bebevaleleke kule sikole basinda ngokugibela esihlahleni. Kuyinkosi zethu ezolusayo. Imozulu zathusa amakhwenkwe akahlali kamanda apha ethafeni. Sacela siyabongoza ukuthi masisebenzisane imkunye. Izangoma zezulu zithi isimo sizoqala ukuba ngcono ngolwesithathu. So lindele ukuthi ke lesimo ke esibi kube isimo sanamhlanje ebusuku kuya kufika kusasa. Ngolosithathu isimo sizothanda ukuthi sibuyele kwesijwayelekile, sisho sithi ke ngolosithathu siyobe sisho sithi ke phansi amaphaphu. Kanti isimo sesibuyele kwesejwayelekile emgwaqeni yomatasa uN12 phakathi kwasePotchefstroom naseKlerksdorp eNorthwest ngemva kwezikhukhula zayizolo. Imoto nazo seyihamba kahle kanti amaphoyisa athi azikho izingozi noma abantu okubikwa ukuthi bashonile ngenxa yezikhukhula.